Together, growing in faith, changing communities. Makazonyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa sami ngifisa sibuke incwadi yesibili umpostoli Pawuli ayibhalele ibandla labaseKorinte isahluko sesihlanu ivesi ye-14 kuze kuba 21. Ngokuba uthando likaKristo liyasigqugquzela. Sikubona lokhu ukuthi munye owafela bonke, ngakho ke bonke sebafa. Wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona, kodwa baphilele yena owabafelayo wabuye wavuka. Kanjalo thina asisayikwazi umuntu ngokwenyama, nokuba besimazi uKristo ngokuba ngokwenyama, nokho manje asisamazi. Kanjalo uma umuntu ekuKristo uyisidalwa esisha. Owakuqala kudlulile, bheka sekuvela okusha. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristo, wasinika inkonzo yokubuyisana. Ngokuba uNkulunkulu ekuKristo wenza ukuba izwe libuyisane naye. Engababaleli iziphambeko zabo, ebeka kithi izwi lokubuyisana. Ngakho ke singamanxusa kaKristo, ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi. Siyanincenga esikhundleni sikaKristo sithi, buyisanani noNkulunkulu. Ongasazanga isono wamenza isono ngenxa yethu, ukuze kuyena senziwe sibe ngokulunga kukaNkulunkulu. Thandwa zami, ngithanda umpostoli Pawuli mekhuluma lezi ndaba. Uthi ngokuba uthando likaKristo liyasigqugquzela, liyasincenga, liyasinxusa, lusibizela entweni, lusifunela ukuba siqhubekele phambili. Ngiyayithanda lenkonzo yokwazi ukuthi uKristo nothando lwakhe ngathi lufuna ukuselapha, lufuna ukusenza sibe ngcono, lufuna ukusilungisela. Umpostoli Pawuli, uthando likaKristo liyasigqugquzela, liyasiphusha, liyasifunzelela, liyasimemela ukuba sibe ngcono. Ngiyasibuza, ngiyasiphendula ukuthi empilweni yami, empilweni yakho, yini lena edala ukuba ngikwazi ukusukuma noma ngingasukumeki, ukuma noma ngihluleka, ukuba nesibindi noma ngishayeka? Yini lena engisizayo ukuba ngikwazi ukuqhubekela phambili? Apostle Paul ufuna ukuthi makube luthando lukaKristo, uthando asithande ngalo, uthando asithanda ngalo, uthando aselapha ngalo, uthando asenzela konke thina ehlulekayo ukuzenzela kona. Yangithinta leyo ndaba yokwazi ukuthi uthando lwakhe, aqhubeka umpostoli Paul athi wafa, ngokunjalo bonke bafa kuyena. Ngokufa kaKristo nathi sahlanganiswa, sahlanganyela ekufeni kwakhe. Lapho omubi engahlulela, engiceba ngokuhluleka kwami, uKristo uyasukuma athi, Baba, leso sono nami
ngasifela. Inkonzo yokuqonda kahle ngokusobala ukuthi kuKristo konke kuyapheleliswa. Ngangimelwe ukufa. Kwakumele kuphele ngami, kodwa uKristo wangihawukela. Uverse 17, kanjalo uma umuntu ekuKristo uyisidalwa esisha. Okokuqala kudlulile, bheka sekuvele okusha. Uma umuntu ekuKristo uyisidalwa esisha. Ngibuka lenkonzo nokufisa nokulangazelela ukuthi Nkosi ngipha amandla to start all over again. Ngipha amandla okuqhubekela phambili. Ngipha amandla okwazi ukubekezela. Uma umuntu ekuKristo uyisidalwa esisha. Khona umhlabeleli uthi sengibona izulu elisha nomhlaba omusha. Uthi okudala kudlulile. Bengenzeke nalokho nasempilweni zethu. Athi bheka sengidala konke kube kusha. Bese ngiyamceleni uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngenze ngibe isidalwa esisha. Nkosi ngisize ngiqale kabusha. Yebo ngishayekile, yebo ngilimele. Yebo ngibile inhlekisa, yebo ngiziphoxile. Kodwa ngiyacela. Ngiyamthanda nakuverse 18 athi kepha konke kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristo wasinikeza inkonzo yokubuyisana. uNkulunkulu okuyena osilungiselayo. uNkulunkulu okungiyena osisondezayo. Kube ngathi uNkulunkulu okungiyena osihlambululayo. Athi ngizohlambulula la nihluleke khona. Athi ngizolungisa la senone khona. Inkonzo yokubuyisana. Khona enye inkonzo yokubuyisana ebalekile. Inkonzo yokubuyisana nami uqobo lwami. Nemina. Ngoba kuve kulula ithandwa zami ukuhlala ngihlale ngikhuluma noma ngihlalele emangeni. I live in a lie. Ngilento engeyona. Ngikhombisa abantu engesikho. Nami imbala ngize ngizidide. Inkonzo yokubuyisana nemina uqobo lwami. La sengihleli khona phansi sengizibuka ngizibuza kahle kahle ngisuke sengingenwe yini uma sengenza ukuthi. Kahle kahle kusuke sekwenze njani uma ukuthi ngingasenzeki. Kahle kahle ngizenza kanjani ithembiso ezukuthi kodwa futhi kube yimina enghluleka kwegcina. Kahle kahle ngulimaza kanjani umuzi owakhiwa yimina. Abanye bethu isitha soqala abanenkinga nabasabayo imina uqobo lwami. Umuntu osekhulile nohlakaniphile umuntu okwazi ukunqoba inkonzo kamina. Ngoba iningi lethu silimalile silinyazwa yile nkonzo. Iningi lethu silimalile silinyazwa yile ndaba. So uNkulunkulu sibizela enkonzweni ejulileyo. NgoKristo sinikezwa inkonzo yokubuyisana. Okunye engikuthandayo uthi uMpostoli Pawuli ku verse 20 ngokuba singamanxusa kaKristo. uKristo unxusa ngathi. Kunezinto uNkulunkulu asithembayo ukuthi thina esizomenzela zona. Abanye abantu bazofinyelela emseni wakhe
ngoba nakho bewuthole kuthina kuqala lo musa kaNkulunkulu. Indlovukazi yezulu mayibe nathi, mayisibusise sivikele isikhanyisele, sinxusela amandla negrace elivela kuNkulunkulu uSomandla, yena onguyise benendodana nomoya ocwebileyo.